iBanyana inqoba umqhudelwano wokuqala weWomen's Africa Cup of Nations ngoNtulikazi futhi yakwazi ukungenela umqhudelwano wendebe yomhlaba yeFIFA ozoba seAustralia naseNew Zealand ngonyaka ozayo. Kodwa amalungiselelo eqembu endebe yomhlaba awakahambi ngokohlelo. Lingenelwe amagoli ayisishiyagalolunye emidlalweni emidlala neBrazil, laphinde ladedela amagoli amane libhekene neAustralia London ngempela sonto. We were talking about an improved performance. We were talking about being better defensively, being better on the ball, and in the final third. We didn't create much in the final third, but I thought we were better on the ball. Abadlali bambalwa banikezwe ithuba lokuziveza ngenkathi bebhekene neAustralia. Umqeqeshi uDesiree Eliss uhlabeke umxhwele ngalabadlali. We tested a lot more players and some of them raised their hands and that we were really happy for. Now this was all about also making the core group bigger, and I think we've made the core group bigger now. Ukudlala namaqembu akheliswe phezulu kunabo kungabasiza ukuzilolongeni ngaphambi kwendebe yomhlaba. Abadlali bathi bafunda okukhulu kule midlalo. I think overall, if you can check the games that we played against Brazil and this one, you can see that there is so much difference. In this one, I think we came back with the lessons that we've learned. Iningizimu Afrika izothola ukuthi obani abazodlala naye esigabeni zamaqoqo endebe yomhlaba mhla zingamashumi 22 kuMfumfu uma sekuqhathwa amaqembu.